Nami guys, ngilambona isifana enkingeni esifana nalezi. Angifuni ngiphinde ngibuye futhi ngibosizo umuntu. Ulele yagula. Okay, ngibuza uzuyayina benzini. Kunendawo yomsebenzi asemakhishini. Okay. So kuleli phepha ne. Senze emakhishini bafuna abantu ayi2 abayimisele nje ngokusebenza. Angixolele next mthula dala ndikuxelela ngale ndaba yakho. Ngiqaqe la yama. Ukwatho. Kanene bathini abafana basekheseni? Bathi khawula thamo he. Yobula amaze. Yobona mthula. Ngochopha usukhobo kwethi. Yeza kumele ukwenza ama. Yobula he. Yobula. Fona. Aliyona into zakhe lo. Noma niyo le. Umuntu busy netsipanyana la stress. Ngababani manengozi manje. Andikusabisi mina nawe ke mnganami sisazoba nawo amanye ama-business futhi apho sode sisoxoxa khona sihlangane so ungancami ukuthi ufuna ugqiba obuhlobo obukhona between mina nawe kanjalo nje futhi so ncama mthura Uyibiza ngobuhlobo lento yenzakala lapha kwami nawe ngazongibhedela amasi Mthura ungafuni into kubana lecawe lobu bhanqa bakho becawe ezimfama zakho zapha ecaweni bafind out into ukuba umuntu onjani Wechitha kuphele yonke lecawe yakho yebhuti. Le. Before ngikhuluma nisamoko lesincane Hayi wena sani. Nama nesikhoka ngisiyakutshela ukuthi lo muntu lona mfethu ushiya umntana. Isincane isiphuma. Ufuna ukuthini enhlekweni naye wena? Ufuna uyakhuluma nje. Uyaphithile sapho. Hayi wena kuba kumsindo. Fihla la yini? Mwenza. Namhlanje ke ufikile le mini kadidela. Nini judgment? Ukungodozi. You deserve to die. Amna sengikathele nobunini ngibaleka. Fanele ukhathele ukuthi ngibaleka. Hayi. Bekisipampanti sibonisane njengamadoda. Yeke ubuza into ezininzi. Khuluma ngeduze ngani kahle. Uthula. Mamela. Ngilapha ebhekini. Ube into engabe uphathele into ngala. Yazi ukuthi ngibuze imibuzo. Ngeke sithengisele abantu bethu lawa ama-drugs. Lalela wena. Funa ube mara bakho la. Semshilo ngilibekile. Ngathi uyakhohlwa ukuthi ikhale sami isikhathulo la.